Nibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Nkosi Wati. Uma uqala kule channel qinisekisa ucinzele subscribe uzothola zonke izinto engiyiphosta kuyona ke le channel. Wesilisa usedubula unkosikazi wakhe eGoli wadlula emhlabeni. Wesilisa uneminyaka 45 wase Ivory Park noma Ivory Park extension 9 ethembisa uxabene nonkosikazi wakhe bebanga indaba yemali. Baxabene waze wathi unkosikazi kungcono ke ehambe kuleli khaya bathe-ke besaphikisana indoda ke ibeke noma ke ibisithuma ke ingane yayo eneminyaka 19 kwenye indlu yathi yenzela ukukhipha isibhamu sayo semthethweni yadubula kunkosikazi kaningi waze wadlula ke emhlabeni. Indoda ibisishaya imoto yayo yazinikela ke emaphoyiseni. Ezinye izindaba ke lezi ezithusa abantu abaningi baphawula ngazo ke einkundleni zokuxhumana babeka imibono yabehlukahlukene. Nangomunye uthi ke isilima somuntu wesilisa leso, nangomunye uthi ke nayo bekumele ke ibulawa. Ufisa ukuthi ngezovulo wakho nombono wakho uthi ngicabanga ngani ke ngalolu daba, hlangana lapha kwi-comment section.